eGolgotha ngosebenzo opheleleyo ukuze icebo lakhe lifezakale. Amen. Hallelujah. Sizophuma khona just now. Sibonga iCalvary, sibonga iGolgotha ngomsebenzo pheleleyo. Sondela sibuku ukuze icebo lakhe Ukuze icebo lifezakale. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Ukuze icebo lakhe ukuze Ifezakale. Oh, amen. Hallelujah. Kukhona ifu elihlanganayo phakathi kwethu. Kuzonetha nje khona just now. Kukhona kuzonetha khona just now. I just see a rain. It's about to rain. Shanamaya kushedema lebrande koseyada. It's about to rain. Ilamandendo yakasha. Before sivale, ngicela ukuthi lo ohlushwa yinto emhlabayo la ka left, izenza isibhobo, if ekhona la phakathi kwethu, ngiyacela ukuthi before ubaba avale eze ngaphambili so that ezobekwa izandla egameni lika Jesu Kristu. Uma ekhona la phakathi endlini, kunento engathi imhlaba isibhobo from the left side, ukuze icebo lakhe ili yini. Amen. Hallelujah. Siyezwa into yokugcina, bazalwane. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. After seyenzakalile yonke into, after uJesu esedlulile kuyo yonke inhlungu, after uJesu esethukiwe ngazo zonke iy'nhlamba, after uJesu seliphumile igazi lagobhoza, after uJesu seyenzekile yonke inhlungu wadlula kuyo, there was a time, bazalwane, in the last verse esesiphambanweni simuzwa ethi, "Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami." Akazi ubeka umoya wakhe. Sike samuzwa ethi, "Mama, bheka indodana, ndodana, bheka unyoko." Wayekuma wakhe lona uJesu, kodwa uma sesifika evesini lokugcina uyakhohlwa uma wakhe, kodwa uyakhumbula ukuthi kukhona ubaba angabeka umoya wakhe phezu kwezandla zakhe. Uyini umoya? Umoya ukuphila kwakhe. It was a time whereby uJesu esekuzwe konke ubuhlungu. It was a time, bazalwane bami, la uJesu khona eseqedile i-mission yakhe, wasethatha umoya wakhe. "Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami." Ngifisa ukukhuluma nabantu sesiphuma sesigoduka ukuthi susa umoya wakho ebantwini. Baba, susa umoya wakho kumakhelwane, susa umoya wakho kubazali bakho, susa umoya wakho kumahrutmane, susa umoya wakho ngisho kumfundisi wakho, kodwa kukhona izandla ezingenalo icala ezabethelwayo esiphambanweni. Uthi ohlabelelayo, "Jesu, ngibambe ngalezo zandla ezabethelwayo esiphambanweni." Kukhona izandla, I can see izandla ziyakhongozela, zifuna abantu nje abathi, "Sengizame konke, sengiyile kubathandazi, sengizame konke, ngazama iwasho zangangisebenzela, sengizame yonke into, ngazama imithi yeyinyanga, mntakampofana, yangangisebenzela." Kodwa ngizomemezela ngithi kukhona izandla ongabeka kuzo umoya wakho ukuze icebo likaNkulunkulu lifezakale. Ngiyacela ibandla lime ngey'nyawo. Nisondele bazalwane, nigcwalisele izihlalo. I'm about to welcome my father. I'm about to welcome my bishop. Bazalwane bami, egameni likaJesu ngiyacela sondele sivalele izikhala ukuze icebo lakhe yini ifezo.